Most failures come from people who didn't realize how close they were to succeed. Kuthiwa abantu abaningi abafeyila empilweni ilaba abasuke bengarealizile ukuthi sebeseduze kangakanani nempumelelo yabo. Ngalamazwi ke ithi into musa ukugive up ngoba awazi ukuthi sowuseduze kanjani nokufika kulomnyango oyakona. Igama ke uSabelo Ndabase, and this is your favorite show Ingqayizivele ye-Durban Network. Nginsizwa ke mnale phansi eSouth Coast. Insizwa ziyaye zingibize ngobhixabhixa usukela ngenasi intombi zimqabule ekseni ntambama siyamdunusela. Kanza kwethu udlula kanjalo kuhlelo lwayo ke iDurban Network. Kanti ke namhlanje sinosithokozile wakantshangas who's the host of Sport Avenue within Durban Network. Ke namhlanje sizoye sinithathe nje sinibeke empilweni yakho ukuthi uyubani usithokozile wakantshangas. Levuka siyakubingelela estudio. Pupu. Ngishota zona. Ngiyabingelela Sabelo, ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nami lolu hlelo. Yes. You look smart, by the way. Thank you so much. You're dressing to kill, eh? Dressing to kill. Are you on Durban July? Are you on Durban July? Yeah, I'm going to Durban July. Mangise ngicabanga Durban July. Dress smart, dress to kill. Wow, yes. It is amazing. A mix of ubale color le? It's deep orange yana, brownish. Yeah. Ila makhala angachazeki. Yeah. Why mixa no gold? Yabona le ihamba kahle mayizohamba no gold. Yeah. Not silver. It's gold and black. Usho ukuthini gold wena? Gold iyacabezela nje konke indlela zimhlophe. Wow. Mhlophe kuyakaya kuyacabezela. Yes. Some people knows you kakhulu la with Durban Network. Ngama hairstyle amanye, maybe your weave, your blah blah blah. Yeah. Today ubavezela ukuthi you've got some short hair with a very sensible ginger on there. Ngiyaqala ukwenza udaya ikhanda lami. Ngithi mina ngikhulele emakhaya. Yeah. Manje udayela ekhanda. Yeah. Kanjani? So mawuthuke wadaya, uzofaka ublack. Yeah. Usuqedile. Hayi ke sakuhamba ke manje saya emadolobheni. Yeah. Afika ufuna athi kadayeka. Yeah. Wathi nayibuza. Yeah. So ngishotheke ke vela ngaze ngibe nenwele ke empilweni yami. Oh yeah. Sukela nje sase primary ngiyazigundela bangakutshela abantu abangazi abakhula nami. Bahlale bengitshela abangani bami base primary, ayisoko awukubeka inwele Nkosi yami, angaze ngize ngibe nenwele ngihlezi nje ngizozibeka ngiluka ama braids kusuke lokho. Yeah, yeah. Faka umshini. Zithi ukukhula ngenzi afro, ngifaka umshini. Ngenwele nje base ngibile ngayigunda futhi sengishaya ishort hair yami. So ngiyayithanda kakhulu ishort hair. Ngiyacabanga ukuthi yaphe iveza ubumina. Yeah. Ubumina bami. So njengamanje ngumina nje. Yes. With a demand for women to grow their hair because of different styles, blah blah blah, but you chose to stick with your short hair. Yes. Awuyithola ingcindezi yokuthi wazaluka kahle le straight back mina ngikwazi ukwenza lo lutho. Kunalokho mina kuvele kuthiwe ngeke iyakufanele ukuthi short hair okudlulile. Khona umngane nami nje wasemakhaya ekuthiwa uAndile Shange. Uhlaza athi sibizana ngogogo ke mina naye. Ethi kodwa gogo usulukeleni ke manje. Ufakelani ke manje uyifa. Awuhlale ku short hair. Awuhlale kusho wena nje uyi short hair. So nami nginalokho ukuthi nje hayi mina nje ngu short hair girl ngishayela nge short hair yami. Ha ngina stress futhi noma ikuphi noma inini ngizohlezi ngiqhamuka ne short hair yami. In most cases what are the compliments that you've ever received based on short hair yakho? Ngihlezi nje bengishitshela abantu ukuthi ishort hair njengoba ngeke ngasho iqaleni Sabelo. Iyakufanele. I-right. Sticka kuyona. Hayi ama weave lapho mina weave ngiyayithanda Nkosi yami. Kodwa abahlali bengitshela awuphume kuma weave. Short hair kunda, i-right. Yabo nje bangigundeka kanje. Kahle ngijwayela ukukhatha nje. Yabo bese phezulu ngithi bese ngithi olayini imina ke loyo. Mina wathi nikabe uPastor Enigma wathi kuda base ungatrip ungafaki futhi nolayini mina ngiyatrip futhi ngiyofaka nolayini. Bafanele abosho lo baba lo.
watshela abantu athi kuzohlwe emini. Ngiyacabanga hayi. Sathi siyafika thina emakhaya sivashe khona abantu bane-anxiety bakhathazekile bazi ukuthi liyabhubha phela. Nkosi yami. Kanti ayikho leyo. Ngiyacabanga. Sithoko mhlawumbe abantu bangafisa ukukwazi kangcono uqhamuke sovela nje ku-Durban network with Sport Avenue. Abantu abakwazi ukuthi ubani, so nje kube naloko ukuthi mhlawumbe kungabaluleka ukuthi sike sibathathe sibabeke nje ukuthi ubani ubuya kuphi. Sabelo, ngihlezi ngithola inkinga makuzothiwa noma ku-interview kuthiwa tell us about yourself. One of the most difficult questions. Kodwa ivuke kilula. Well, uSogo is he's a sports loving person, crazy football fan. Intombazane nje yakhulela emakhaya, eScourt eNtabamhlophe, esigodini seNkosi uDlamini. Kushuthi ngakhula ke nje ngakhulela khona lapha emakhaya. Grew up in a woman-dominated family with my mother and my grandmother, which is my mother's mother, and nomalume wami. So isikhathi esiningi kodwa umalume wami ube umuntu osebenza ngokwamatoho besebenza eGoli namanje usebenza eGoli. So ngakhula nje ngileyo ngane nje ngi-first born ke mina ekhaya. Sibabili nje kuphela kuma wami, nobhuti wami uKhwezi, and so ngikhule nje ngileyo ngane ngikhuliswa ngenhlonipho, ngakhuliswa kahle, hence ngimazi omunye umuntu. I respect everyone. Uthi umdala noma umncane iyona into engayifundiswa ekhaya leyo. I grew up in a Christian family. Ugokwambeke iZayoni, and na umaka gogwami uMamhlongo intombi yaselangeni. Awu madad. Uyena kwaye nje. Uyena kwaye iSayoni, so nogogwami abayiSayoni, nami ngakhula ngalandela ugogo siye eZayoni. Ugogwami washona ke, then nami ke ngabe ngisayisontweni but ngaya kwenye inkonzo ke. Ngajoyina ngasonta khona ke. Kodwa nje ngilowo muntu nje njengamanje angicabanga ukuthi ekukhuleni kwami ikhonto esashintshile ngami kangako. Ngoba angikaze kungishintshe into engiyona namhlanje ukuthi ngabe ngisamaza omunye umuntu. Akaze kungishintshe into engiyona namhlanje ukubukela phansi omunye umuntu. Akaze kungishintshe into engiyona manje ngokuthi ngikhohlwe abantu engakhula nabo. Bangakutshela mina mawungaye ekhaya bengakutshela abantu engangifunda nabo primary ukuthi ushalayo Sithogo ugiga bangibiza ngogig. Loyo yabo mina ngiyahleka nawo wonke umuntu, ngisanda wonke umuntu. Nginenhliziyo enhle ngilento engiyona nje. But one thing Sabelo engeke ngikwazi ukuyibekezelela is disrespect. Disrespect, don't. Because you will definitely get to see my other side. Ongafuneki ukuthi uyibone. So mina ngileyo into nje ngilowo muntu nje ngiyaxola ngiyadlulisa. Ngihlala ngisho ukuthi mina iyodwa into enganikeza omunye umuntu ngingasoli futhi. Hayi mina ngiyathanda abantu. Ngiyabathanda abantu. Ilokho nje engakusho because ngiyakholela ekuthenini umuntu nomuntu umfanekiso kaNkulunkulu. So mangidecide ukuthi ngiyakuzonda namhlanje, that means kushuthi ngizonda uNkulunkulu uqobo lwakhe. Umuntu nomuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Whether unemali noma akanayo imali. That's why ngihlale ngisho ngithi mina irespect yami kumuntu onemali nomuntu ongenayo imali iyafana. As long as umuntu esaphefumula. Usho something. Uyaphila lo muntu. And noma yini kumuntu isengenzeka. So there's no need ukuthi udelela umuntu namhlanje umbona into akayiyona ngaleso sikhathi because awazi kusasa limphatheleni. Awazi ukuthi kusasa likuphatheleni. So that's why ngithi mina noma ubani ngiyamhlonipha because indlela ekhaya enkhuliswe ngayo leyo. You touch a bit of saying umuntu okubona manje nabantu ababekhula nawe bazofakaza ukuthi usawumuntu ofanayo. In reality umuntu mekhula kunento ezimkhubazayo ezihlukahlukene. Kunama relationship ashape umuntu amshintshe from into akade eyiyona. Ingqinamba njenganalezi ezenzekile esikhathini esidlule kuwena azange zikunyakazise from a person. Isabelo mhlambe mangakutshela le ngiphuma khona.
ngiphuma kuma betrayals abangani Yes. abantu ade ngibathanda abantu abaseduze nami kodwa ngokuthi ngiyakholela ukuthenini into mangilinyazwe uwe there's no need ukuthi ngilimaze omunye umuntu ezohlangana naye la eminyango akazi lutho akangena into iphakathi kwami nawe so mina nginento yokuthi njengoba ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi yize kwenzekile bathi ngiyadlulisa so noma ubani mina wangenza kabi noma waxabana nami noma wangenza into ebhlungu sekwadlula angisekho lapho Do you mind to share? hayi amagama abantu Hayi amagama abantu share nje ukwenzakalani. Wakhutshwa nje kwakwenze njani. hayi Share. Mina ngithi ngumuntu oshesha kalulu ukujwayela umuntu izanto yangihetha Yes. bayangihetha abantu Uyashaya. bayangihetha yo bayangihetha abantu kodwa We victim. always always Mm. sabelo mina anginazo izinto eziningi anginakho okuningi Yes. anginaimali anginaimoto anginaumuzi anginaingane anginaumyeni anginalutho nje ngiyimini Yeah. but makuthiwa lokho okuncane nginakho I give ngenza sure ngamane kusale nginganalutho mina Jeez. but the very same people engisuke ngibenzela izinto ezinjalo bona futhi ababuya bezoganda inhliziyo beyigcobe ngimthanda umuntu ngikuthande mase wena ungenza kanje angisho ukuthi uthanda mhlawumbe ukuthi mhlawumbe yabo ngisho uthando nje lawo wonke umuntu mhlawumbe isesontweni abangani relationship yabo izinto ezikanjalo Yeah. mina abantu bayangigreta Nkosi yami sengakhetha ukuthi yazini manje noma kuthiwa nginomngani kodwa ngisafuna ukumsondeza eduze kwenhliziyo yami ngisathanda Yeah. family members hi khazi hayi angisayenzi leyo nto sabeni angisami njalo nje mina ngichecka wena ungicheck sengiyoba sengiyezwa kuthiwa wena wakhuluma kabi ngami wathi Yes. hayi because even abantu abaseduze nami abanye babo ngibabiza ngomzala bami Yeah. ngikhona izinto engike ngizizwe kuthiwa hawu ukhazini wakho and ziyafika lezo zinto kumina Jeez. mina into engifuna abantu bayazi ukuthi mhlambe angazi noma uNkulunkulu wami noma idlozi lami yabo wakhuluma into ngami izofika Yes. doesn't matter ukuthi mina nawe sasigcinane nini bazi nje mawasho into ngami Eventually, yeah. whether inhle noma yimbi kumina izofika yes so zingiphatha kabi lezo zinto but I don't have the strength sengimdala you know sabelo ngihlale ngisho ngithi you know with growth it comes a lot of understanding and acceptance of your mistakes Exactly. so ebudaleni bami hey angisenayo leyo energy ngihlale ngisho ngithi if it doesn't contribute to my work to my career then it doesn't worth my energy iloko nje indlela engiphila ngayo nje leyo manje so noma ubani ke bayazazi bona ukuthi ay mina usithoko ngangamenza 1 no 2 no 3 hawo ayisekho lapho mina sekwadlula kusekho nje so ngiphila kanjalo ukuthini okay let me accept ukuthi okuyiphutha lami ukuthi usondeze lo muntu eduze wami what decide ukuthi angenze kanje ngiya accept move on ileyo nje. Have you been to a relationship, love affair or something? I'm currently in a good relationship. Good one. A very good one. Yeah. Hey, ngiqanda le Grootman. Thank you, baby. Ngiqanda le Grootman. Bese isikhathi ngiyakhalela ukumshaya. Ngimfaka nje impama ukuthi where have you been? Sonke lesikhathi. Bengikhahlela. Isabelo. Kodwa ngibe ngithi hawu bathi sono nabekakazi. Ubengazi yes in a relationship a healthy one. But mhlambe sizokhanje kancane with your previous relationship noma indlela wena otreata ngayo i-relationship or mhlambe your whole perspective about the relationship ma compare le onayo nokade uhlangana nabo phambilini would you then said mhlawumbe ngcono ukuthi lo muntu wamfica ngesikhathi uqala ukujola usaqala ngento zomjola mhlawumbe ngizothi yes ngiphinde ngithi no kule side la yes mhlawumbe ngabe kwangisave ezintweni eziningi kube kuthiwa ngahlangana naye
ngisaqala ukujona Yeah. ngoba nekuthiwa ngabonga sabethu neningi Yes. ngaba nginako ukuthi sabelo noma ngakuxolela ukuthi ungenze kabi but Yeah. iqondo nami ngekudlule Yeah. Thembe ngaba nginazo lezo zinto ukuthi Forgive and don't forget. yabona inkinga ile uNkulunkulu adala enye into mangabe ethi asixole but asitshela ngosukhohlwa kanjani ukuxola Yesu washo Yeah. xolela but ukukhohlwa kazange sasitshela ukuthi sikhohlwe kanjani Yes. kodwa ngiyambonga ukuthi ukhona njengamanje empilweni yami to police all those manxebas Yeah, yabo mfethu, yeah. ukuthi hayi relax Uvala ngikhona imgodi yaba. ngikhona kezwakala ukuthi hayi Yeah. khona bandle so I don't regret konke bekumele ukuthi kwenzeke Yes. bekumele ukuthi kwenzeke Yes. so nje yeah ilokho What have you learned kuma past relationship wakho? ukuthi unga expect omunye umuntu ukuthi abe lento ofuna ukuthi oyiyona wena noma wena ufuna ukuthi uba yiyona you Yes. cannot control an adult ingane you can control but in grown men no you can't I cannot I'm sorry I'm sorry I cannot so hlale kuthiwa abafazi bavusa imizi abafazi but men you guys are the leaders niyasleader thina siyalandela ngemuva Precisely. but then mawufeyile ukwenza into ofuna ukuthi uyenze sabela I don't have time to chase you kulomhlaba ongaka Yeah. ngesibindi sokuthi uthanda nale ntombazana nale ngesikhathi esodwa nami kanjani Isithembu nje. count me out I'm sorry Isithembu nje. count me out How? count me out Okushuthi ake senze umzekelo sithi mhlawumbe lo okhona kuhambe mhlawumbe agcine ethi ngiyovela kini ngifuna into ethi siyenze ibe official ukuvuma wena lokho kwenzeka nithi nje senihleli kahle mhlawumbe sekuphele 1 or 2 years athi mantshangasi bengicela ozokusiza nje ozokulekelela. Angithi ke manje ke imvume izofuma ngidlinkulu. Yes. Angithi ke manje imvume izofuma ngidlinkulu. Wena uphethe ikhi? Manje sithi cha baba, ndithi cha baba. Mangithi no, ngithi no. Kodwa angeke kwenzeke. Angeke kwenzeke. So okushuthi ngamanye amazwi sithoko uthi wena awukho kwi-idea yesithembu. You are not interested. Mina ngikho interested even my partner is not interested. Angisabele ezinye izinto efanele nikhulume manje nomuntu wakho uze nibone ukuthi ikusasa lithini ukube udecide ukuthi uyahlala noma uyaphuma manje yes ama red flags ahleze khona yabona ke mina iphuthe ngalenza kawa ignore ama red flags kulama relationships they were always there ayekhona nje awakaza ngabi khona Yeah. kwaba yimini inkani yami kuzolunga ayikho into ezolunga ayikho sabela into ezolunga ayikho into ezolunga lokho kubona manje Yes. okwaphakade yes So you show up out there. 100% Okay, ngicela ukubuza umsesiyivala nje le ndawo. Yini errong ngesithembu? Leyenza nje wena uzungabi interested kusona. Ange manje sabela uzohamba yohlala lapha ya mina nje ufuna hlale ya akithandi Engabe wenzani noma sibani ba? hayi ngeke ngeke akabuye engcono kama mchunu hayi ngeke ngimthanda mamchunu mina ufuna mina nje Abanye abantu mhlambe bake bakhale ngokuthi besimame nje in particular ukuthi into yesithembu kuyathakathwana uthola umuntu usezala ingane mhlambe ezidala ngoba ethakathwa umunye yini oke wafunda ngayo before mhlambe ngabantu mhlambe abakamakhelwane kini okade babakhona nesithembu yini mhlambe oke wayifunda previously ngesithembu wabona ukuthi I can't stand for this on the experience level. Unfortunately ekhaya ayekho umuntu osakwaba lesithembu hawu sengabe kuyaqala ngami ngabe ibhatlami akekho umuntu osakwaba lesithembu ekhaya komalume mina ngikhulele komalume ekhaya komalume bamba bakaze babe nesithembu hayi ngeke angikhumbula impela kuba khuluma umalume ekuthiwa unoma mncane noma mkhulu
hayi ngeke abakazi. So I can't really say much about isithembu ngoba angikaze ngisibone eduze kwabisenzeka. Yes, angikaze. Ngifunde emaphepheni, ngizwe abantu bekhuluma ngaso na TikTok. Kodwa nje engihlale ngithandazela ukuthi inkosi yami ngiyacela bandla ungangifaka isithenjini. Asikhulume ngokuthi mhlambe njenganomuntu wesimama osamncane ukhula kunesika likhona. Ongeke ukubalekele lokho mhlambe nawe ekhaya kini niyalilandela isiko. Mesibheka ngokwesiko, do you think it's worth it ukuthi ibe into ekhona? Do you think abantu besimame ibabeke endaweni safe? Angicabanga kanjalo ngoba omunye umuntu I mean siya mhlambe i-environment engisebenza kuyona njengamanje ikubeka kucaca ukuthi indaba yesithembu nje ayikaze ya right. Yazi kukhona into okuyibone ukuthi no le indoda yakhona ayizenzi yenziwa izinto ezithile. Kwakhuluma indaba yechitho nani. Angisiye kumuntu okholele kuthakatheni kodwa ikhona into oyobona okuyibona ukuthi njengamanje ke le into yokwenziwa ke le. So indoda yakhona ke manje zishaya unkosikazi la ekhaya simgijimisa ngezikhali isehobhi ingane sekubona ukuthi lo baba bengayenzi yonke lento phambilini kodwa njengamanje useyakwenza. It's all new to the wife. Aka unkosikazi nawe uyathuka. So that's why I'm saying mhlambe kona kuyisiko. Yes. Kodwa get depends. Khona bandla ithembu ezihelp. Yes, okwazi usihalele nawe ukuthi ngiyahalela abantu liyongena lisasithembu. Zikhona ngempela bandla lezi eyidabukisa uthola umamkhulu bandla sekadabuka yazi ukuthi into ebhlungu yini. Kwesisikhathi kuzengenele ngisho inganeni uthola ingane zendoda eyodwa seziyanyanyana seziyazondana ngenxa ukuthi ekukhuleni kwazo zibona ukuthi oh well uma utreatwa lo mama omncane utrithwa kangconywana kunoma wethu mamkhulu okanye umamkhulu utrithwa kangconywana kuno yes mhlawumbe kunomama ophakathi because I guess in terms of 3 or 4 so ucreate inzondo enkulu kakhulu enganeni yes so mina bandla I don't encourage his team. Yes. Uma ukhetha umngane ngizwe uthinta indaba yabangani ukuthi you went to a position whereby you've decided to distance yourself from certain people because you felt like you've been betrayed and stuff. Yes. Yini kufanele umuntu ayibheke kanti mekhetha umngane? Ayikho formula. Kufana nomshado. Yes, kufana nomshado. Ungathi umuntu uyamazi kanti awumazi. Nabangani kunjalo. Ngingakhula nawe siya grade 7 sifika grade 12 siya kuma tertiary kanti angikwazi. Ngithuke like given a trauma la ngempela uthi well sengaze ngenze usibani kanjena kade ngithi umngane nami usolivele ke kusashintsha uyena. So ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ungakhetha umngane. Yeah. Wena nje into ofanele kuyenza ukuthi uzilimit kwezinye izinto. Do not overshare komngane. Yeah. Ungakhulumi kuze kweqe ngomngane. Ngoba namhlazane kuthiwa niyaphambana. Uyokushaya ngalezo zinto obumtshela ngazo. So ayikho indlela ekuthiwa nathi bekiwe ukhetha umngane. Kuyafana kuma relationship nasemshadweni. Umuntu ngingashada ngingathandana nje nisuye high school nishade mhlawumbe kulonyaka. Akushintshela usuphakathi emshadweni. Uzumangala ukuthi umnyeni wami ngempela lo ngisuka naye kude kanje. Uyena yes. So ayikho nje into ebekiwe ukuthi lena ke nje vele iyona le yokubheka umngane yokubheka umnyeni ayikho. Yes. Ungabeka uthini sisase kuyona lento ungabeka uthini ngabantu abaningi othola ukuthi mhlawumbe most of izinto azenzayo are the influence that comes from friend whereby you can find that in reality if bephila yedwa mhlawumbe you wouldn't be involved in those things. Sabelo uthi mhlambe umngani mangabe angithi abantu abaningi kunabantu othola ukuthi usurroundwe abangani abaningi izinto eziningi azenzayo it's the influence of friends. So ungamkhuza uthini ungabeka uthini kumuntu onenkinga enjalo or umuntu who's still to try to get one friend or two and stuff. Angcono Sabelo angikhulume nengane ka matric. Ngoba umuntu omdala njengami nje ngeke usamkhuza. Yes. Yabo leli ziye leli. Sasilifake nabangani bami.
njengamanje akusalifuni influence ezasindayo sonke so high school yes so into engingayisho ukuthi mhlambe asibheke ngibona yazi manginomngani mhlawumbe uThembelihle ngabubani yes umngani nami lo uThembelihle yazi sabela uma wakho uyawazi ukubona umngani wakho iqala ukumbona ukuthi umuntu onjani really I'm telling you umzali uyakwazi ukubona umngani wakho ukuthi no akusiyena ke lo ngithi wena uyakwazi ukuthi umuntu onjani uma wami yamazi usizoko ukuthi umuntu onjani yes yazi mangakutshela isimanga mina abangani baba abaningi into angitshela yona bayivezile ukuthi bayiyona jeez laba ngitshela kona bangivezela futhi ukuthi thina siwobani laba ba right ibone ngisele nabo manje wayengitshelile uma laba bangekho right baphumela bona uma wayengitshelile kwavela so mina into engingayisho mhlambe umntwana omncane eyoka matric njengamanje yes aka introduce your friends to your mom at least so if you don't have a mother angifuni kakhulu ukuthi obaba because kodwa no baba banehle bayakwazi ukubona ukuthi sami kangake kahle la kwakhekile ke kahle la abanye bayakwazi ukubona lokho so abangani bakho abaziwe kini ngaphandle mawunenkani yakho kusungaqhubeka ke nabo ke sokubamba kudeke but kusuka abantwana emakhaya beze la emarezi kanje uthola ukuthi amina umzali akakwazi ukuba khona ukuze abone umzali akakwazi even ukubona abangani bakhe because environment abahlala kuyona umzali hanayi access kuyona bla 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 and stuff uthola ukuthi ke asenalizwi umzali wakho ukuthi mhlawumbe abone labo bangani akukhuze kubona or abone ibehavior yakhe but ke umbuzo mhlawumbe olandelayo usuke emakhaya Escort, right? Yes, Escort Sanchez. Ongasho usika nedlo. Yes. Weza eThawi. Yes. Pietermaritzburg. PMB. Yes. Bekunjani usuka from emakhaya uza endaweni manje eyidolobha mhlawumbe nelokishe nabantu abaphila enye culture while nawe bowuphila enye culture emakhaya? Ngizoqala nje ngokuthi ngithi iPMB akusiyona idolobha elikhulu kunesikhothi engiqala ukuhlala kulona. Mina ngeke ngahlala outside the province. Le udlula khona igoli bese uyikhasofia khona. Mina ngiphume ekhaya ngayofunda Northwest. Northwest University. Uma bengimbona maphi lidolobha bokulona lapha eMahikeng campus yes. Ngaleso sikhathi kuthiwa iMahikeng manje soyiMahikeng campus. BengiseMahikeng campus. Uma bengimbona kanye noma kabili ngonyaka. But sabelo into engakutshela yona mina yikho into eyake yangishintsha emqondweni wami ngokwazi ukuthi ngiphuma phi ngizokwenzani la. Once wamasterisha leyo into. Ayikho into engakudukisa eThekwini. Yazi ukuthi uphuma phi uzokwenzana eThekwini. Yabona walahla lezo zinto zo2 game over. Ngikhohlisa. With so much ngicabanga ukuthi now awuserez or something. Yes. With so much that is happening there kunabangani kumnandi kuyaphuzwa kuyajolwa you know that you are away from your mother ifreedom igalo yonke into mfowethu into eyiningi oyifunayo zikhona la there's a whole lot of influence that is there as well. Yini le AI drive kangako kuwena ukuthi ikusize ekutheni uzibambe kuzona zonke lezi? Angithi ekhaya behlupheka. Uma wami ubesebenza nje emajaldini. Nami futhi ngisangasebenza ejaldini. So kumina nginokuthi ngifuna ukusiza uma. Ngifuna ukusiza uma. Ngifuna ukusiza uma. Angizange ngaphuza utshwala, angizange ngabhema. Evasithi ngaze ngaqeda ngizange ngijole mina evasithi. Angizange ngijole mina evasithi. Ngafunda unyaka wesiqala. Fundo wesibili, afundo wesithathu angizange ngibe ne-boyfriend evasithi mina. Kwakushela ke kodwa ke. Ngamahla mkhona into wavela uyigcobo omnyama kunabanye. Angithi mina bengiskimisa amajita. Bengiskimisa amvela ba. Bengiskima noTewoho, Thekiso, Ntseki abangani bami basevasithi labo. AB, Edward Brink, those are my friends. So
yabo mawufuna ukwazi kahle ukuthi phila kanjani njengentombazane join amajit evarsity uzoba right yeah so mina hayi amajit man hayi bengiphethe bengathi obhuti bami siphume sizalo siswini samamoyed bengithi entshangasi ungawenzi 1 no 2 no 3 babe ngibiza ngontshangasi ntshangasi ungayenzi 1 no 2 no 3 ntshangasi ungayenzi 1 no 2 no 3 so ngiyacabanga ukuthi kwangisiza kakhulu lokho hayi mina sabelo ngafunda first year angizange jole second year ngizange jole third year ngaze ngijole akazi mina umbhedo wami res ulale ngekho mina ngaphandle mangisekhaya ngiyakhumbula ingefees must fall la khona mhlawumbe umbhedo wami wathi ngalala ngawangekahlala ungekho umuntu olele kumina but ukuthi ngisaka ngaphuma res ngayolala eMotlhabeng le ngaphandle ngayolala eunits banibani ngayolala kwenye res yamajit hayi angazi mina angazi so you need to understand ukuthi melube ne vision melube ne goal mele uzazi ukuthi ubani ufunani and uzele ufuna ukuphuma nani la kokuwena uzophuma ne degree noma ne diploma uyizele la uzophuma nesisu sakho noma uzophuma ne stress sakho sebekhethile abafana evarsity kukuwena you choose like akekho umuntu ozokuchoosela kusibona abazali uzozikhethela kukuwena yeah so mina ngangazi ukuthi hayi la eNorthwest ngizothatha i-degree yami ngiphume kanje nangempela kwafika kwabanjalo mangikhumbula kahle first year second year mina I was the top student kwi-accounting hayi mina sabe bengishaya ngabo 92 98 ngiyakhumbula uma khona enye yaviphasa liyangani ngajuli nje so ngiyakhumbula uma khona la kathi khona ngijabule ngisaqala ukuthi ha ngaphasa kanje wathi ma how pho wathola 98 uphi lo omunye u2 jeez ma yazi ngiziba kanjani la awazi ngiziba kanjani ngendlela mina ngifocus ngakhona evarsity I'm not saying anganayo boyfriend i-boyfriend nganginayo but hayi esikoleni ngangafuna into ezongiphazamisa esikoleni mina mangingekho eklasini ngikwi-varsity football ngiyajima ilezo kuphela izinto mina engingasho njalo ukuthi ezangisiza kakhulu i-obsession yakho nje hayi around lezo zinto lezo phela kwakuyincwadi mangekho incwadi iSoccer Institute yes akukho kunye then uthando lwakho nesport liqala nini uthando lwami nesport liqale sabelo ngimncane hayi bengimncane angithi lapha ekhaya omalume bami bene team ebizwa ngeVIP so uqale lapho ke ngiyakhumbula mangikhula ngikhule ngithanda Spanish striker uDavid Villa so much yeah ngelinye ilanga ke wangcwabenye team engeke ngisho ngegama ngo2010 South Africa yeah ngithanda uDavid Villa so much so ugogo ngelinye ilanga sengiyiphepha isolezo kanti phakathi kuzophuma iposter yakhe ngithi ngicela ningikhavele ngicela ungikhavele ke poster yakhe lo exercise lami elilodwa lama exercise ami at least lezulu ngoba ilona ngisebenzisa kakhulu eprimary uthi ma shuthu ma uyasho namanje uthi wa realize lapho so shuthu uthanda isport yabona so kithi mina le post ngithi mhlambe sabelo yaguge ngaze emva kweminyaka emingako ngoba ngiyibeke kahle ngigoqe kahle iphepha lalisaphuma ama post abadlali ngiyakhumbula Pirates Chiefs abaphesheya so ngangasakhona no kick off so khona ngothathe ngwagoqe igoda le David Villa yayila close to my heart ngiyafisa ube namanje kuthanga senawo mhlawumbe bekuzoyiframe ngiyibeke lapha endlini ngendlela engangimthanda ngakhona so yaqala lapho uthando lami lebhola so ekhaya ke bekune team iVIP ebeshisa beshisa too much so aziwe ngiphikisa ke yeah so ebidlalelwa abantu abalazi ibhola lapha bekudlala uBhuqini wakadlamini may he so rest in peace bekudlala baningi lapha bekudlala omalume bebethanda nokupika bebepika kakhulu emkhambathini emkhambathini kunama players angempela yabo ibhola lapha yes so waqala lapho so besivuka ekhaya ekseni noma singakagezi makuthiwa iVIP idlala igame yokuqala mhlawumbe ngabo December nama Easter sihambe siyobuka ibhola ngiyaqala ukuthi yonke ke lento yakhandeleka kumina kuze kube namhlanje Oh, kushuthi nje in short
ukukhula efamilini la kunebhola khona, which is a family that were orientated ebholeni, kwakusiza ukufoma lento eseyiphila ngaphakathi kwena. Yes, kwangisiza kakhulu. Yazi thina besike sihambe nangogandaganda siye kwenye indawo ekuthiwa isemahlutshini. Noma kuthiwa izulu linetha kanjani. So hayi siyobuka iVIP ijoinile nakhona. Hey bezimnandi itekisi zasemakhaya. Bezimnandi itekisi zasemakhaya. Sihambe siyobuka khona ibhola. Manje sabelo ngiyabona ukuthi kusho lento yakhula. Okay. Yes. Esikoleni bowenzani? Evarsity. Northwest University ngine degree in government and politics, and ngaya University of South Africa. I graduated this year, go June, with my honors degree in public administration. Currently pursuing my postgraduate diploma in sports management and at the University of Cape Town. Hayi bo kufundiwe. Yeah, qualified. Because I was about to ask ukuthi if sport was that close to your heart. Kungani singekho kule list yakho. Sikhona ke manje. Sengiyeza ukuthi okay fine. Yeah, you sit. Yes. Sikhona. So mawuqeda isikole evarsity ubuye wasebenza same time or there was a gap year or something? Graduating in 2019. Ngangawuthola umsebenzi masishane. Ngasebenza ku retail. PMB kune store esibizwa nge-UHQ. Yeah. So ngasebenza lapho inyangana nje. Move to Durban. Ngasebenza CCI call center. Ngasebenza kwenye call center engale ngasemtateni yaka Telkom. CCI iphile semhlanga. Isemhlanga CCI. Uyazi CCI? Awazi ama call center mokayazi CCI. Ile kuthiwa intombi zakhona zikubiza udlula sivele ngenzi. Yakwazi ke. Wozala ngiyakuthanda. Kuthiwa ayikho intombi engabhemi lapha. Mina ngingabhemi nje siya. Kwazi lo. Kuthiwa ngolesihlanu lapha uvinja uzambela kuthiwa hey bhuti. Manje besifuna ukuphuma namhlanje. Hayi ngeke mina ngasebenza nje sasuka sasine campaign yake MTN yayile ngase Moses Mabhida, then we moved to Emhlanga. So ngangisanda ukuphuma ke lapho esikoleni. Ngashizile eThekwini ngihlanganisa impilo kungahlangani mina ngikaze ngirest empilweni yami. Hleze ngihlupha ngifuna ikhala lazi ngakhona yabo. Ya ngigogetha kahle. Yabona umuntu othola umfazi oyimina. Othola umfazi. Bazowafaka kaMasivi. Hayi ukhona useapplyile ndithathiyo. Baso seyishayela kakayo. Asazi ke lapho. So ngiyazidlalela so ngasebenza khona ke yazi Sabelo khona into engifuna ukuthi ngiyitshele ngishare. Before ngiye eVarsity angivesana ngaphuma ku matric ngathi Northwest University wabanjani bathoza. No khona la kwaqala khona. Inhloso yami ukuthi ngishare lento encourage umuntu omusha. Umuntu omusha lahlekelwe ithemba ingane ka matric njengamanje umuntu ucathi ngekusenzeka. No kuyenzeka. For sure. Yes. As long as you are breathing usangenza noma yini. Anything is possible. Yes. Kwaba nama family tonton ekhaya. My mom decided to move. Engena sente engenalutho engenanto. We moved to Moy River. Sahlala eMoy River noma wami nobhuti wami njengoba ngishilo nsiba uthukuma wami. Yes. Sirent sambe hlala emahontshi sihlalise abahlalise besixoshe. Kuthiwa sakhokhe imali sasinganayo. Ish yeah. Kubhlungu ila ngafunda khona hey mina uNkulunkulu ngimbonile. Yabona ke manje mangibheke emuva namanje ila ngibona khona ukuthi wow God. Thank you. Thank you so much. Jeez. Yo. Uma uhambe washela abantu. Hambe washela abantu emzini abantu. Sebeyamaza abantu sebeyalayelana. Uthi ufuna uwashingi. Khona lo mama lo nengane ezimbili. Intombazane nomfana uzokuwashela ngo50 rand. Awasho oh wow my queen, my mother. Ingakho manje sengimbusisa kangaka noma yini ayifunayo. Uyayithola ngoba ayi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomama sipha yena. Akazange silahle nje sekunzima kanjani. So
ehamba mayewashela abantu umbona ukuthi Sabelo uyafisa ukubona abadlingani zakhe ziba ilento ayifunayo yena angayitholanga uma wamwenza LLB but kwangaphumeleleka kwangalunga wamuva kwa teaching kwangaphumeleleka futhi nakhona not ukuthi wayengahlakaniphile uma wamhlakaniphile amandla ukuqhubeka ayingena wayengena support from ifamily yakhe yeah. So ngiyambona manje ukuthi ufuna ukuvala lesi sikhala angifuni ingane zami ifane nami ngoba usasho namanje angifuni ingane zami ifane nami angifuni thenga imoto angizange ngibe nemoto mina like ma imoto yani thenga imoto nawo umuntu ozokwazi ngithenga imoto yena nakho ngizobe ngayithengeli mina mhlawumbe ngizobe ngithenga la mina but kuyakhe because yonke into engenza ngenzela umami yes wow. So umambe washa so kwaya ngabona ukuthi ngizolokole ngihleli la endlini ngibukela uma wathi nami ngimlekelele kwaya nami ngihamba ngene ezitolo khona nje isitolo ekuthiwa bani super save or save right esilapha eMoy River ngifaka ama CV koSpark ngabizwa inhliziyo yami ebhlungu ngangaba isilendo okudlula lokhu ke mina jeez yes ulale njalo inyembezi igcwele amehlo kodwa kuzolunga mina ngihlezi nginaloko ukuthi kuzolunga ngekuphele kanje andangempela kuphelanga kanje yaya ngaba ngikho la kube kwaphela kanje mhlambe Sithoko while ukhuluma you are talking praises about umamakho asizwa la ufa mhlambe khona ubaba of which we are aware ukuthi mhlambe akekho umuntu onoma ongenababa tell us about his side mhlambe laba wakuthi why khona empilweni yakhe ekukhuleni kwakho mhlambe nomfowenu what is the story mekuthi usaphila ubaba wami yonke into ayibona yenziwa wabanye obaba ucabanga ukuthi AI engaleni zabo never seen my dad. I don't know how he looks like. I cannot even identify him mangathi uyaqhamuka njengamanje mina umuntu owehleza sempilweni yami to play the father figure role umalume wami and I would forever be grateful for that. So ngokwe story how come ungamazi mhlambe uma akazi mhlambe ngichazela into esile kahle wathi nje uma saxabana during pregnancy and omunye wale all I know about him ukuthi he's from Pietersburg yeah and wakamuach I'm Sotho by the way. Oh yeah. Pietersburg no I'm Sotho by the way. Yeah. So Pietersburg is Limpopo. Pietersburg is Limpopo. Yeah, that means umpedi. Kathi yena waye umsuthu ubaba wakhe uma wakhe umpedi. Oh okay. Kanjalo. Umshweshwe. Yebo. Ilokho ke ngikwaziyo. Kodwa ngeke ngiqamba manje empilweni yami ngithi ngisakungaba nesikhala sika baba. Yeah. Ngoba umalume wami. Khona umalume wami usazi. Nenye yezinto engimbonga ngazo siya noSabelo. Ukuthi wangifundisa yona at a very young age. That's why mina ungeke ngibone ngiphaphela imali yomfana. Angiyenzi leyo nto mina. Yes. Because imali kimi ibihlali la. Ngikhula zashintsha ke izinto ngokushintsha kwezinto. Umalume mama ngithi benama taxi. Esegoli. Ama-taxi asekhaya ehamba local. Yeah. Athi malume, Sithokoziso, uyakholelwa ke kumina namanje. Uzokwazi ukuthi abafana bakhesha phela lapha kuwena. Ngeke uyidle imali, ngeke uyilahle, ukwazi ukubala imali. Sithi yebo malume ngiyakwazi. Athi bazofika ke ntambama bezokhesha lapha kuwena. Nangempela sifika insobonsobo zokhesha lapha kumina. Mina imali ngiyayazi manje. Ukhulwe imali ihlale esandleni kuwena yeah. Njengoba ngeke ngasho iqela sikhulanga kahle. Kwaya umalume ke wazama ukuthi impilo ibe ngcono. Wasebenza eGoli ka wadrive amabhasi, ama Greyhound, wathenga ama taxi ke. Impilo yathi kuba ngconywana ke lapho ke. Saphinda futhi izinto zashintsha ke. Sesimova ke noma sesiye eMoy River ke. Yes. So nje impilo emnandi yona ngeke ngayizwa kancane. Kasho kona ukuthi kwaphelela kanjalo. So nje imali nje mina akusinto engithusayo. Ingakho ngiyiven ku relationship ngeke ngicela ungiphe imali ngicela ngithengele iPhone ngicela ngithengele wave ngicela ngithengele no angiyenzi leyo nto mina so awukholelwa kule idea ukuthi umfana kumele akhiphe advance ntonton sengayikhipha mayithanda enhlizweni yakhe ungipha kodwa ukuthi mina ngicela never not even data ke not even airtime
I don't. Yeah. Nhloko nje. No, I don't. Awukazi noma. I don't do that. Mhm. I don't do that. Mhm. Akusinto no, angikwenzi. Uyangipha mawuthanda. Yeah. Ngeke no, angikwenzi. Wena uyamuphi umfana khona amantombazane kuthiwa manje asepha abafana imali angithi njengokuthi usuneminyaka usebenza uke wamuphi umfana imali if yes how much was it if then uname a certain amount wazola after that noma wafila ukuthi no it's good Isemsileni wengwe kumina ayiphumi kalula. Ngaphansi komse ayibo bekathina ogogo bephansi thupha umfana imali angiyenzi ke leyo nto mina. Ayenziwa leyo nto. Yeah. Ayivumelekile. Hayi ayenziwa. Oh. Ayenziwa. Ayenziwa. Indoda iyalida. Fanele kube yona ke kuphibandla. Yes. Ayi abafazi stop it. Ma uthi uyakwenza indoda nje ayiphiwe imali. Shuthi wena lo mfana uzomlobola ke isigcino. Ayenziwa nje. Akusilo nje isiko. Uwondla indoda ngoba de wenze njani? Ayenziwa leyo nto. Hayi. Ayenziwa. Hayi. Ayenziwa leyo nto. Imake sithoko sishera ukucabanga kwethu la. Mhlawumbe umuntu abuze kuwena athi ufika kanjani ngabantu besifazane who are always expecting something from abantu abazana nabo. Besilisa. Yeah. Uthi nje uyazi ukuthi month end meholo sabelo now in 1,000 lakh and like it kind of a must. Uyabiza weave. Uyabiza. Yeah, uyabiza weave. Ikhathi yami yakashini. Uvalelekile endaweni ethile sikufanele ngiqashe Uber. Umkhokhele wena. Yonke into nje ubiza usabele. Sabeza. Sabelo. uNkulunkulu sidale safana. Kwahluka izitho zomzimba kuphela. Ama private parts ethu kuphela. There is no way ukuthi wa expect ukuthi indoda iwenzele yonke into unezandla nengqondo. Mawuse nezandla, usenengqondo, usenenyawo zokuvuka ekuseni emsebenzini. Why would you expect indoda ukuthi wenze yonke into? Hayi ngiphathi ke mayingakushadile. Kodwa mina ngiyabablame na. Kakhulu ngisho kulabo abangashadile ngoba uma seyikushadile vele irresponsibility yayo to take care. Kodwa nakhona ungamniki ungakubeka konke emehlombe akhe. Yeah, precisely. Yeah. Awukwazi ukubeka konke emahlombe. Indoda ifundisa izingane upetrol, ufuna iallowance, yingubo zakho nawe phela. Kanti okuncane uthi hayi baba ngizothenga igrocery ama detergents. At least vela phela nawe ngokuncane. Uzothenga ama detergents kulenyanga kodwa igrocery uzothenga wena. Yabo usumafuleli lo domestos, wamafulela osunlight. At least nawe uyabona uthi badla isaram sami. Akuba uyena uthi hayi mama khuleka. Kodwa nakuthi usala usuyekela yonke into kuyena. Hayi bafethu ngeke. Uba mkhulu umthwalo. Uba mkhulu umthwalo. So kulabo abangashadile ke. Ngeke akukho engingakusho. No say no comment. Hayi ngeke akukho engingakusho. Uyayigodla into. Hayi ngeke akukho engingakusho angazi ngingathini. Ngicela njalo. Angazi ngingathini. Ingakusho. Mhlambe ke Sithoko asibheke kakhulu iside lakho ke le sports souza ekutheni ufunde ukupresenta njengoba manje so la ku Durban Network we are aware ukuthi into vele ekade I would say talent okade waqala ukulibona kwena yabo so mhlamba usithatha usibeke nje ukuthi into yokuthi so ufuna ukuthi ube ku presenting side ukuthi iqhamuke nini yabo siya lento le yokuthanda umuntu umthande kakhulu angithi mina ngithanda uJulia Stewart use ku Premier League manje yeah Premier League nangoku umuntu owangifaka kulento nibe no Carol kwabe ngihlezi ngithi mangilapha res ngibuka laptop sengiyasukuma ngibamba into eseduzane yes all right good evening yabona seku Carol hi ne sekujuli
waya wangenelela nanokuthi ke vele ke sports ngiyasithanda ke so bengihlezi mina vele ngifuna ukuba ku screen kube into nje bengikhule vele ngiyithanda angiboni ukuthi ikhona njengamanje into engangishift ekuthenini hayi yeke sports ke manje hamba kwenza environmental studies hamba yokwenza maritime studies ayingeke ngila yeah so ilokho ukukhula uthanda isport kube khona umuntu omthandayo ku sport ngempela leyo nto loyo ugcina ngempela usungenile kuyona yes isport it is like male dominated industry, so how do you cope around knowing very well ukuthi abanye abantu baba nenhloso ezihlukile from inhloso sokuze ngayo? Yeah, uqinisile. Bantu besilisa bayathatha advantage. Mangabe bekubona ukuthi ula yes. So mawule industry, especially kwi pro side, mhlawumbe NFT bani angazi NFT bakhona ama presenters Diski challenge yeah fanele uqinuka kai fanele uqinuka kai yeah do not take nonsense bazi ukuthi some respect to sister and yazi abantu besilisa bak respect mawuz respect wena precisely yeah kwazi uthi sister hey sisi unjani bazotshelana ukuthi hayi akudlalwa lapha ungayilapha dog ungadlali ungahliki so qinuka kai kuphela ayikho futhi indlela ongaphila ngayo kule industry ngaphandle koqinuka kai understand ukuthi uyapi yes imezwini imala umikhona hlonipha igame hlonipha industry hlonipha abaphathi hlonipha abadlali hlonipha amathimu ilo kuphela mina into engihlanganise nabo imic kuphela kukho kunye yes ibhola soko lifuna information eningi lifuna ulandele lifuna umqondo wakho ube kulona wena njenganomuntu wesifazane njenganomuntu ongenayo sitini look analyze sitini look presenter ibhola and stuff uyaba yini usithatha phi isikhathi esingaka so understand wonke lama dynamics that are within the analyzing of the game? Lapho ngiyasebenza full time yeah ngingasakubalanga nalo hlezi lele ngine stress sabantu abafika enkantolo yeah kade ngitshela usi ukuthi mina yazi angincane ukuthi ngibuye emsebenzini manje ngithathe remote 229 all those channels zebhola La Liga Premier League Bundesliga Serie A ngiyashintsha uthi usiya kusho kufanele ube ne TV yakho wedwa ngiyacabanga ukuthi lapho kunye ukufunda nenye knowledge engiyithathayo ngiyithatha lapho nanokuthi esports asifuni ube behind funa wazi manje kuseni ukuthi kwenzakaleni yes bafana i-partnership entsha Adidas ya 3 years now mawuzolala ngeke uzuyithola leyo into uzoba surprised bese sifika la ku interview soko sekubuza ukuthi kuthini ukubona kwakho nge-partnership yebafana i-Adidas ithini nje basiya ku FIFA World Cup like FIFA World Cup that time you are clueless awas how umrena njengoba kube ne-injury kanjena mawucabanga mhlambe kuzoshaya uDecember AFCON ese right umrena bebedlala ini yabo esports akufanele usafune baba njalo nje njalo ekseni mawuvuka update njalo ekseni mawuvuka update njalo ekseni mawuvuka faka ama esethula lo mhlobo ukuthi uthini lalela umhlobo ukuthi uthini sports imjida ukuthi uthini mawufika endlini ubuka ku TV mawusemotweni uthini sports imjida kwigagasi uthini umhlobo khosini yilokho nawa namafoni la nama-blogs ahlukahlukene there's groups page le Super Sports postweni ke manje uthini SABC Sport ithini Safa ithini bafana njengamanje indaba esematheni bafana yes so awudingi ukuthi usalele emuva so ngiyacabanga ukuthi ezinye izinto ezingisizayo yilezo okay nalapha endlini ke ngithenga iladume newspaper nje yilokho yes so right now uzibona ukuphi nje mhlambe in the next 5 years what are your wishes? Kef uNkulunkulu ngiyacela baba please Kef yeah ngizibona ngimasterisha a certain role kwi Kef eCairo Egypt yes suppose I beat him la ekhaya
South Africa. Kubethwe Premiership. Ayikho ithina ngisupporta ku Betway Premiership. Lo awugqoka ijezi lawo ngelinye ilanga. Amajezi ngiyaqoka nje. Ngiyaqoka. Ujezi ulikhulumayo. Hayi nginamajezi amaningi. Wawulikhulumelelani phela la jezi? Angikaze ngikhulumele ijezi isabelo. Hayibo. Khona wangincoma ijezi ukuthi lihle. Manje lihle ijezi ngiyalitheka. Ukuthi la iphi team? Angisupport lutho ku Betway Premiership. Oh really? No, angisupport lutho. Ngiyawathanda kuphela nje ama team akho. Ngithanda Steelers. Hayi ngeke ayikho team engisupportayo ku Betway. No. Why are you so glued with the Steelers? You talk about Steelers a lot of time. Thanda ibhola lawo badlalayo. Steelers yama fighter yo. Yazi njengoba babedlala iMTN 8 nePirates. No ngiyasithanda nje iSteelers band. Ngiyasithanda Steelers Golden Arrows. Aba ukuthi kule season wona ama team. Yeah, ngiyafisela kuhle kodwa. Yeah. But other than that, angisupport lutho ku Betway. Mhlambe England, support Manchester City. Oh, in England. England. It's yes. Manchester City. Manchester City. Yes. Isport siyakhula ngoba there's more opportunities avulekayo for abantu besifazane. In the football fraternity, if I may put it that way. Kunendawo ekade kwaziwa ukuthi abantu besifazane abangeni kuzona sebeyangena. Kusho ukuthini lokho kunina nabantu besifazane? Ngicabanga ukuthi kuyasinikeza opportunity ukuthi mhlawumbe siphume kule room singene kule room mhlawumbe umwadi uthisha wow, so is doing sport and she's doing wonderfully well. Let me try sport. Ngoba kuyangeneka ka sport. Yeah. Khona sisibama abahla ababili abaku Arrows. Angazi ukuthi bayenzani ku Arrows noma baya present noma benzani. Yes, uyayibona into enjalo? Yes. Nengane futhi matric. Kanti ka sports kuyayeka. Hayibo, mina ngikhula sports kuthiwe esabelungu. Ugogo ezathi wesithokozo ungabe nishaya ibhola nabelungu yini? Yabo. So vele bekwazi ukuthi swimming, cricket, rugby kusekhona ke lokuthi rugby. Into zabelungu no. Kunama rooms and rooms are enough for all of us. So mina into engayisho nje kubantu besifazana abathanda sports ukuthi guys take the space. Kuyenzeka nje ngokuzimisela. Yes. Kodwa must be prepared ukuthi ngeke ulale ebusuku. Isports sifuna research every day. Okusha uyalinka okudlule linka le game unale game asimfuna umuntu oyivile. Yes ilokho nje. Ganza kwethu sivala kanjalo kuhlelo sithokozile kaNtshangase Gamu Sabelo umfukandaba silabe kade sidingida ngempilo yakhe because nasho phela nathi nifuna ukumazi ukuthi ubani nitshelile abazobuka le episode bazomazi ukuthi uyubani kanti la kwi Durban Network she's a host for a sport segment sport Avenue. Sivala ke kanjalo uhlelo lweni oluyingqayizivele. This is Durban Network. This is Sabe umfukandaba. Ngithi nje kunina abake babonana bayophinde babonana. Danko. Hammer